Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Uma ngingena ku-X eyaziwa nge-Twitter, ngisithela pheka nansi ipost ebhalwe u-Oriana efundeka kanje: "The house that the EFF has donated is dignified. ANC has been building and donating the same housing plan since 1996. I have never seen any house that the DA has donated." Angisiphinde le statement sokugcina. I have never seen any house that the DA has donated. Kule video yamanje ngifisa ukukhuluma ngomsebenzi wenziwe uCIC uJulius Malema. Sibikile ngawo lapha phakathi nezinsuku ukuthi namuhla uzobe handa over indlu kulo baba lo one disability. Kodwa uma ngidibana nale post Oriana ingenze ngacabanga. iDA ayiphethe bona abantu abahlala kumasabhabhu kuphela. Ikhona naKwaZulu Natal, ingxenye yegovernment yaKwaZulu Natal. Ikhona naseTshwane. Ngibala indawo nje la ikhona khona iDA. Ibikhona naseTshwane. Ikuyaphatha for the past 10 years. Ikhona ey'ndaweni ezihlukene. Kwakhona eWestern Cape, kukhona eNyanga, kukhona oGugulethu, kukhona iy'ndawo ey'thize. Ngempela iDA abekho abantu abahlupheke ngendlela yokuthi abanamandla okuzakhela njengezalukazi, njengabantu abahlala esimeni usibonayo ukuthi asikho sihle. Abanye bakhubazekile, baphila nokukhubazeka. Abekho abantu abanjalo ongathi iDA namhlanje yobadonate-ela indlu, namhlanje yabakhela into ethize ukuze ibe usizo. Ingakho ngifunde kabili leya line ethi I have never seen any house that is donated by DA. I-ANC ayenzi kahle, kodwa angeke siqamba amanga sithi ANC ayenza ngalutho, ngoba amalokishi amaningi anama-RDP imisebenzi ye-ANC. Amalokishi amaningi anemigwaqo, amalokishi amaningi anabompompi. Asikubeka eceleni kwama-water tank, kodwa ngaphambi kufike khona kukhona amalokishi, imizi enompompi wabengekho. So kunemisebenzi efuneka siyincome enziwa yi-ANC. Kukhona imigwaqo namhlanje khona eyenziwa yi-ANC. Uma kukhulunywa ngemisebenzi ka-former president uJacob Zuma kuthiwa wakha ama-university amabili, wayephansi kwe-ANC. Konke lokho kusabalwa egameni le-ANC. Uma kukhulunywa ngama-ARVs, kukhulunywa ngemisebenzi enziwa yi-ANC. Kukhulunywa ngemisebenzi enziwa yi-ANC. Noma ingayimbi manje, noma ingangenza kahle manje, kodwa akufanelanga siqamba amanga. iDA ke yenza ini kuphi? Yenzela bani? Mhlambe ningangisiza ku-comment section. Mhlambe ningangilekelela ku-comment section. Ngaphambi ngikhulume ngodaba lwanamuhla luka-CIC, angiqale ngikukhombisa izindlu esezike zadonatwa yi-EFF. Ngicela ubone la. Noma ngathiwa uvumelane ne-EFF, kodwa angeke ukubalekela ukuthi bakwenzile lokho. Njengoba ubona nje zilandelana lezi thombe, kuqala eza before neza after. Kufanele umama ukhala. Uyabona indlu le yayinjani before? Buka baba khela indlu enhle kanjani. Babehlala emkhukhwini la. Babashintshela yayinhle indlu. Izinto ezifuneka sikwazi ukuzikhomba eziphathekayo. Umbuzo wami usamile. iDA yake yakhela abantu, yake yadonatela abantu, yake yasiza abanike, yake yasiza abantu. Yingakho ngithi noma i-EFF ungangavumelana nayo, kodwa kufanele mangabe yenze kahle uyincomo. Ngiyazi ke ukuthi kunabantu abangakwazi ukuncoma, abakwazi nje. Uma kuyo yonke into eyenzakalayo bafuna into errong abazokwazi ukugxeka ngayo. Asinankinga nanabo, kodwa ngeke bakuguqule lokho ukuthi nakhe kwenzile i-EFF. Angikucaphunele ke ivideo kaCIC esefikile
lapha kuvulwa khona indlu bese ngikuvezela indlu ngiyeke kwi-speech sakhe. Ngenxa ye-copyright kungiphoqile ukuthi ngiyivale i-sound ngoba bebefaka ingoma kaRingo ayeyiculela yona ama-fighter ngesikhathi i-fighter naye. So lokho-ke bekuzongibangela inkinga, kodwa mawumbuka lo baba odoneyithelwa le ndlu, mawumbuka nje iy'nyawo azikho. Ngifisa-ke ukukucaphunela ividiyo ezokuvezela indlu yonke, uyibone indlu ngaphakathi ukuthi injani ngoba ngathi bayifake nefenisha kodwa iphelele njengoba inje. Ngizokukhombisa yona manje. Njengoba usuyibonile indlu ngaphandle nangaphakathi, kufuneka ngiye enkulumeni eshiwo u-CIC mayikhuluma nomphakathi ngoba nomphakathi uzile njengoba ubekhipha isimemo sokuthi uyothula indlu le kulo baba emethembisini. Ngiyacabanga kwakuMarch if I'm not mistaken, lo baba ecela ukwakhelwa indlu njengoba namhlanje kuwusuku lapho khona bebeyethula khona kuye. Ngizocaphuna nje inkulumo ka-CIC futhi angifuni ukufaka ezinye iy'tori kulolu daba, ngifuna kube udaba olulodwa bese ngiyayivala ividiyo ngoba ngifila ngathi uma ngase ngifake esinye isitori ngizoyona le nkulumo. Kungcono nje ibe inkulumo eqondene no-CIC nento ayenzile ebambisene nethimba lakhe, kube yiyo nje yodwa, sikhulume ngayo yodwa. Kodwa usangihlupha loya mbuzo othi i-DA yake yadoneyithela abantu. I-DA angifuni ukukhuluma ngamanye ama-political party, futhi ukukhuluma nge-political party enkulu ngathi kuthiwa i-second largest yake yadoneyithela abantu. Ngizibuza lokho nje, mhlampe ngingayithola impendulo ku-comment section, mhlampe ngingayithola. Asilalele ukuthi utheni u-CIC mayikhuluma la. Of our own. Mokgalabo o rile a tlile ko rallying ya EFF a kgopela gore EFF e tle mo agele legae. Re le ba EFF ra tšea sephetho a re fetša go vouta ra tla ra bona mo monno a nnang gona, ra bona gore madulo a gage a se madulo a tlišang seriti sa motho. That we have a responsibility to restore the dignity of an African child. And what makes matters worse, ke gore monna borena Uncle Sello Mamabolo o tsamaya ka wheelchair. So if we had a caring government, ne tla kgona go tšea list ya batho ka moka ba ba golofadi. But let's make sure all our disabled people live in better conditions. Ba ba tseba, asura ba ba tsebe. Ba na le list ya bona ba ba fa megolo ya disability. Mara ba fa megolo e senge ba o botšišipotši gore na o na le legae na. Because if we can take care of all disabled people, o ra gore lena ba o kgona re tlo le kgona ka gore le a kgona. So re swantse re thuše ba e leng gore a ba kgone re ba kgontše gore le bona ba be le seriti. So ukulekelela abangasizwe isipedi uthi u-CIC lo baba weza kubo wacela ukuthi ucela bamekhele ikhaya, base-ke bethatha isinqumo njenge-EFF sokuthi abayobheka balibona ikhaya ukuthi lisesimene esinjani. Futhi okwamzisa ubuhlungu
ukuthi lo baba uhamba nge-wheelchair base bethatha isinqumo-ke sokwakha njengoba kade ubona. Okunye futhi akushilo ukuthi ukube sino-government obakhathalela abantu ubezoba ne-list abantu abane-disability uthi futhi banayo i-list ngoba bayabanika imiholo, babheka isimo abaphila phansi kwaso, bebone ukuthi bangabalekelela kanjani. Ukwengeza-ke kule nkulumo ka-CIC, umuntu one-disability udinga ukunakwa, udinga ngisho indawo ahlala kuyo, ngisho indlu encane. Ukhona umama engake ngambona kwishow ka-Ayanda Msweli. Lo mama unengane ene-disability, ayikhulumi le ngane. Asazi yadlwengulwa ubani, kodwa wayibona isizithwele. Khuluma ngengane emnegezwayo, ngengane efunzwayo, kodwa wabona lo mama isizithwele. Enye i-challenge ayikhuluma ngayo ukungabikho kwendlu encane, okufuneka ingane njengoba kusendaweni yasemakhaya, ngenxa yokuthi ithoyilethi lomgodi leli yalisaba, afuna lo mama azama ukuphuma nayo, afika igade, aphinde ayibuyise. Uma afuneka ayigeze, afuna ayikhiphe phandle. Ma ukhuluma-ke ngengane entombazane ena-16 years, athi ngikhuluma ulimi nje, eseyinezinza namabele, noma ngathi uyikhubazekile, kodwa uyayibona ukuthi ifuna ukuvikelwa. Leyo ngane le yadlwengulwa, kwazi uyadlwengulwa ubani? Inengane na-7 months njengoba ngikhuluma. Ubaba uMsweli wayekhuluma ukuthi kufanele kuzanywe amasu ukuthi yakhelwe i-bathroom ngaphakathi, babe ne-toilet ngaphakathi, izokwazi ukuthi ibe ne-privacy, ngoba njengoba sekuyingane esindala, kufuneka lo mama ayigeze, aphume nayo phandle, azokwazi ukuyigeza, achitheke amanzi abuthe, ngoba kwandla abahlala kuyincane. Ngithi ngiyengeza nje kwinkulumo ka-CIC, angicaphuni ingxenye yokugcina bese siyayivala ivideo. Le lwantshe bosenyi bana ba ja dinyaope, maphodisa a tseba ntlo tse di rekisang dinyaope, maphodisa a tsamaisa dinyaope ka koloi tsa maphodisa. A una wa ka dianselo ka gore ka moka they are captured. Jalo re nyaka o bantšha from the capture, rescue future ya bana ba. Batho ba ešo ka letšatši mapantiti a ja 300 rand ka letšatši, ka kgwedi ba ja 15,000 ka kgwedi, wena o fiwa 350. Re re batho ba ba raloka ka wena gore awa a ba raloka ka rena ba mpha 350, o phala ke mapantiti, wena o patelwa less than what mapantiti are paid. Nto we ke lena le ka stop bana e ba ka mo letlotlo ba ya ka kgobokanang ba ya motlhakaneng gore ba tsene jarata ela ba santse ba rekelwe uniform ke lena. Mapantiti a rekelwe uniform, ba fiwa uniform ya mahala. Mapantiti a krea thuto ya mahala, ba tsena ka mo tronkong ba bua ba re ke Dr. Mamang a lene PhD ka tronkong free of charge. Mapantiti a na le metsi, wena o na metsi, a na le motlakase, wena o na motlakase, ba na le a secured place mo ba ile robala wena o robala ka ra mokhukhu. A re tsebe re ta tswa o raiule mokhukhu, re ta tswa o dilweng, a re tsebe jwalo batho nke le ketebeleleng e thome ka lena gore do I really deserve this nonsense? O sno ke karaba o emelele gore jalo ke aya jwalo lenyatso le ko le fetša nna. Ke ba botša tšatši ka tšatši gore ke rile ke tsena mo Fusion mo toropong a thagana le hobo ya lekgowa, ape lekgowa le leta mo nna le ntatile ke re The show CIC sikhuluma ngayo nsuku zonke ukuthi abukho ubugebengu obungenzeka uma amaphoyisa engesingxenye yabo. Uyazi nawe endaweni yangakini uSneymar noma umuntu odayisa insango, odayisa inyawupo, odayisa ama-drugs uvikelwe ngamaphoyisa, ngoba amaphoyisa afika emzini walomuntu ayokoleka nsuku zonke kaThixo.
nansi ke into ebuhlungu, njengoba ethi kufanele silwe nalesihlava, uqhathanisa impilo nemali ekuthiwa ispendwa kubantu abasejele nespendwa kubantu ngaphandle, nanokuthi bathola imfundo ongayitholi wena njengoba ulaphandle, ukuthi abahanjelwa ugesi. Thina sikhala ngogesi, uyabiza, uyadura ugesi, thina siyakhala, kodwa khona abantu abahleli kahle banogesi, banendawo esecure, banamanzi. Uma ingasahamba amanzi, ama-organization abamele angasukuma ame ngey'nyawo. Kodwa konke lokho uthi sekusemandleni akho. Uma ungahlala phansi uzibuze ukuthi, do I really deserve this life? If yes, qhubeka uvotela abantu ade bavotela. But if no, vote responsible. Ungasebenzisi, ungakontrolwa ama-emotion, ungasebenzisi imizwa, sense ingqondo, sense ukucabanga. Asiyibambe le video. Angifuni ibe yinde kakhulu, kodwa ngiyafisa ukuza ukuphawula kwakho comment section. Sixoxe ngizwe ukuthi wena uthini. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu ngesupport. Angeke ngibe lutho ngaphandle kwakho. Ubukhona bakho kule channel busho lukhulu kimi ngoba ngilutho ngaphandle kwakho. Ngiyabonga.